4 days back uthe ufuna 1,000 yazikhipha nabangani bakho. Oh, sokuthi bahamba naye. Behamba naye 4 days back uphume endlini ethi uyahamba nabangani baya out. Ngamnikeza 1,000 which means wena ubufuna uyolinda nalokuya bethi. Angingeni indaba zabantu. Because lento yenzayo amthandi. Udla imali yami nesifebe wena, udla imali yami nesifebe wena. What if lokuya bese umakoti wasekhaya like umakoti? Uyamazi lokuya bethi yakwazi kuphi? Uyakwazi kuphi? Oh, njengoba ubuthi ufuna ungilobola this coming weekend, ithini indaba yakho vele? Ume kanjani? Usamile kephi? Ukuthi uzongizeka. Ukuyabetha bese umthini, ukuyabetha uzomthini, ukuyabetha. Why akakunika amanamba wakhe wakuyabetha sifonele ukuyabetha? Nginika amanamba ngimfonele, ngifuna ukuconfirm again. Okay, siyakhalaza. Okay. Sinike lalela. Sinike amanamba wakuyabetha sizophuma kuwe. Sinike amanamba wakuyabetha sophuma kuwe. Ungezi futhi endlini yabo namhlanje ngiyoqoqa wonke. Futhi wena wafika uphethe uplastic omnyama lo. Wena wafika ungaphethanga lutho wena, ungena lutho wena ugqoka kwaphepha. Ngakusiza wena, ngakuthela impahla zokugqoka. Ngakwenza umuntu kodwa uzongenza lento.